bese kufanele shuthi bese kufanele yebo bese kufanele phokungani kubhlunga ngaka uma bese kufanele ingokuba ilanga uma lishona siba nethemba lokuthi makusa sobe sisaphelele yena umfowethu bese kumanele uma kuzokwanela kuye kubuzwe yini ukuthi obani abasele emumva akabashile nabalilayo ngisho ngoba ubesemncane ukufa bekungamfanele yebo bekungamfanele ifu lobumnyama bese limngamele kanti nokufa bese kumanele uma sekukuficile ukufa unako ukubalekela okwakho ukuvala amehlo ulale pho yesani lesilile singaka esemva kwakhe ingoba lokufa kumzumile isimo sakhe sithi akube isimo esingajwayelekile bese kumanele pho kungani uma bese kumelele elale kabuhlungu kanjena onqenqemeni lomgwaqo uthela wayeka kude kangaka nasekhaya mvuseni azozivalelisa okugcina ulele kabe endleleni asixwayise ngokuba leli langa elinye lanamhlanje malishona uzobe selele unomphela lesi isimo esingajwayeleki futhi esingasoze sakwazi ukusijwayela okubi ukuthi ukufa kumfice esendleleni eyalapho okade eyolala khona nesikhathi bese simshayile okubi ukuthi ulale kabi endleleni abalandeli bakhe bemlindile cha ubaba wakhe uyena obesemlindile kanti noNkulunkulu wakhe ubesembizile noNkulunkulu wakhe ubesembizile yebo ubesembizile kanti nohambo bese liphelile ingakho uNkulunkulu kuzofanele ehle eze ngapha ngezansi azosichazela ukuthi kanti ukhetha kanjani ngokuba engathi manje usephumuza nabangakhathele bathi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo mahamba umhlabeleli odabukileyo kanti ududuzwa yini abalandeli bakhe sebeyosala beculele ezakade seziculile yebo khona ithalente lonke liphethe lisethuneni ngokuba lo mzimba ubusenengoma emnandi ezingaculiwe bekusenengoma ezimnandi ezingabhaliwe uNkulunkulu angadinwa yithi ngokuba lesi isililo sethu sokugcina phezu kwezilile eziningi ezisazosikhala sibuza ukuthi enkosini kungani ukhethe yena ngoba yena bekungamfanele ukwazi insele enkandla mahlatha amnyama